Luxubile uhlu lwabazonandisa kowe-Metro FM Music Awards Festival eThekwini. Ama-awards e-Metro laphana. Udaba ilanga page bani. Okay. This day ngeyi-9 April 2026. Ubani la uLucky Kane ubhalile udaba lakhe laphana. Lufundeka kanje. Luxube izinhlobo ezahlukene zomculo abaculi abazonandisa kwindumezulu yomcimbi ozohambisana nawe-Metro FM Music Awards ozoba se-People's Park eMozambique eThekwini ngomhla ka-25 kwephezulu. Lo mcimbi ozobizwa nge-Metro FM Music Festival kulindeleke ukuthi udonse izinkumbi zabantu abazojabulela ukubuya kwalama award eThekwini. Kwazise sekuneminyaka agcina ukwenzeka kuleli dolobha. Umcimbi wama-award uzokwenzelwa eNkosi Albert Luthuli International Convention Center, ICC ke lapho. Kuzobe kukonyeliswa izintandokazi zabantu beminxa eyahlukene. Abazohambela umcimbi ose-People's Park nabo bazoba yingxenye yalo mcimbi njengoba abaculi abanye abaculi abaqokiwe nabazonqoba bazophinde banandise khona. Abanye abazobe bephume e-ICC bazodlulela e-People's Park njengoba uzobe usufana ne-after party phakathi kwabaculi abazobe boshelwe e-People's Park. Kubalwa uMthandeni SK, uKhuzani, uMafikizolo, uYoung Stunna, uTira, uLamis, Holworth, Dankie Boy, uSox, uDrega, Hladla Mshunqisi, Big Nuz, Sammy K, Amenistu, Lerato Kganyago, Bini Maverick nabanye abaningi. Abaphathi bohlelo uSomizi Mhlongo, Thibo Touch, Sola Z, Loving, Hope Mbele, Skinkile bafethu usengenile ngempela egemini. Kube uMgilane, uSizwe Mdlalosi nabanye. Amathikithi alomcimbi aseqalile ukutholakala eWebTicket, Pick n Pay naseBox ngo-300 ajwayelekile no-750 awesicukuthwana. Umcimbi kube ukuthi ube ngomunye emkhulu njengoba kulindeleke ukuthi udlale indima emqoka ukuthuthukisa nomkhakha wezokuvakasha ngaphansi komasipala weTheku. Injalo-ke indaba kunomcimbi omkhulu laphana-ke wama-Metro ozophelezela-ke ama-awards e-People's Park ngeyi-25 kuyo le nyanga le. Sithembeke ukuthi abantu bazofinyelela khona uma beqeda kulo mcimbi loyo. Umcimbi omkhulu olandelayo uzobe useCarnival City eGoli Blue Nation Festival. Kulokhu-ke kutshela ukuthi kube ne-Mother of All Maskandi Festival, kodwa sizwanga iy'nhlelo zabo ukuthi zikanjani, kodwa kubuka ngathi maybe ayizukuba bikho. Nanosimdolo uthatha umhlalaphansi usithi khuma amadolo wasavumile, kodwa ama-Metro FM bazobe khona eThekwini futhi iTheku liyahlomula futhi ngemicimbi njengoba-ke hlale-ke belikhetha-ke nakuma-final ebhola o-MTN 8 o-Nedbank o-Carling. So kuhle kakhulu nemidlalo yabafana ejwayele ukuthi-ke iye khona. Sibonge kakhulu sodolo okuzayo-ke. Isale kahle.